Siyabonga kakhulu bazalwane. Sibonga kakhulu ngemphefumulo ethe yasindiswa. Nifike ekhaya ke. Nifike khona. Nenze eyake yankulu into. Anginifakazele nje just 3 minutes. Nonke nina enthe namukela uJesu. Usathana akayithandi lento enenzile ngoba niyaphunyukile esandleni sakhe. And uJesu enimamukele nizozibona izimanga empilweni yenu. Ngamukela uJesu ngine cancer yegazi about 60 years ago, ngo-1966. Kwashungelwa uJesu ngangiwumuntu ongazwani nendaba noma ngangizalelwa endlini yokukholwa kodwa ngiyi-atheist, umuntu ongakholelwa izinto ezingimoya, ongakholelwa uNkulunkulu. Ngathi lo Jesu uma ngabe ekhona, uma ngabe ephila, uma ngabe namandla angimbone la kimi. Uma ngabe lo Jesu enza lezi zinto eshiwo lo mfundisi oshumayelayo akaziprove kimi, ngiyomlandela ngoba ngifuna something engizokwazi ukuphilela yona, uma kubiza ukuthi ngife ngifele yona. uJesu wasibonakalisa, izono zami zaxolelwa, igazi likaJesu langihlambulula. Akwangagcina lapho, kwabaleka nezifo. Angizange ngiphinde ngibe necancer, kwangafanele ngifike ku-20 years ngisaphila. Manje ngifuna ukuniqinisekisa ukuthi uJesu ubonakalisa ukuthi ayichithe imisebenzi kaSathane. Noma ngabe ubunamanzi amnyama, unamashwangushe, unamabhadi, unesiqalekiso, uphuma emndenini ongalingwe lutho kuye. Usefikile-ke oqala umsebenzi omuhle phakathi kwenu. Ningabe nisabheke emuva kuzoba kubi, manike nabheke emuva kuzoba kubi kini. Ngoba ngesikhathi uJesu engena, uSathane bephuma. Ngesikhathi uJesu engena, izifo azikwazi ukuhlala noJesu. Iqalekiso azikwazi ukuhlala noJesu, amabhadi awukwazi ukuhlala noJesu. Uqalileke umsebenzi uzofeza. Nizoba hofakazi bokuthi uJesu uyasindisa, uJesu uyaphilisa, uJesu uyawaqhabula amaketanga, ube isidalwa esisha, ube nempilo entsha, ube nokuthula ongazange ukubone. Ake siphinde sishaye izandla sishandle uJesu ngomsebenzi awenzile. Amen. Siyayicela ke khabazela nabo bonke uNkulunkulu abeke ukuba benze njengoba kufundiswa la ekhaya. Ukuthi mawunoJesu nobufakazi, ungathuli ungabatshela abantu ngoJesu. Uyabona nje ukuthi isivuno ngempela sivuthiwe. Ukuba anizange nithinteke nivume kwenziwe lento uNkulunkulu anithuma yona, ngaba bekho la. Kusho ukuthi ibone bebelinde nina. Tshela makhelwane kulindwe wena, njengoba ungathi uthule nje. Ya, kunabantu abazofa mawuthule. Ngiyacela ke sisazokuhlela kahle kodwa ngiyacela ukuthi lezi zinto ezithe zasindiswa zilandele, zeluswe, zidliswe. Kwaziwe ngisho namafoni abo balandelelwe, bakhuliswe, banceliswe, bangagcini ngokuzalwa bangafana amachwane enyoka, bazibonele bona benze njani. Ikhaya leli elizokondliwa kulo, nalaba bathe banitshela ngoJesu bazokwenza sure ukuthi imphefumulo yenu iyakhula ngezwi. Mawuzelwe ngomoya uyakhula ngezwi ukuze ufinyelele ebudodeni, ungabisabheke emuva. Ohlehlele emuva uhlehlele ekubhujisweni. Nibambe yona, anibambanga umlungu, uJesu umlungu, no, nibambe umdali wezulu nomhlaba. Yeah. Siyabonga kakhulu bazalwane ngendlela emangalisayo.
Angibabona kahle abantwana bami from Midrand. Ake ngiphinde ngibabone besuku naziya. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane bebekhona izolo la. Akube umthwalo wethu vele sibizelwe lokho njengebandla ukuba sishumayele uJesu osindisayo. Indaba ingapheleli kithi idlulele kwabanye basindiswe egameni kaJesu Kristu. Amen. Egameni kaJesu Kristu. Amen. Kuleli sonto bazalwane besisemthandazweni ohlangene nokuzila ukudla si exercise igunya lokuba izinto usathane azibile nakho konke nje okusihlukumezile. Lapho ke uMoya Ngcwele ukhulume nathi ukuthi sinikwe igunya lokunyathela ofezela nenyoka. Ofezela nenyoka ke kusho imimoya ngokwama categories ayo. Na wonke amandla esitha, imisebenzi yesitha, sigxobe ngenyawo, si-enforce i-victory phezu kwezitha ezihlukumeza impilo yethu, imindeni yethu, whatever la sithinteka khona. Bekuyisonto lokuba sibuyise sithathe sihlwithe izinto usathane azibile sizibuyisele kubanikazi bazo. Malibonge igama lenkosi. Ngiyaparaphrase nje bazalwane kodwa it was all about exercise igunya uJesu asinike lona ngoba sinikiwe leli gunya. And saphinde sakhunjuzwa ukuthi uJesu Kristu unqobile izwe, meaning unqobe yonke imimoya esezweni nemisebenzi kaSathane. Wasethi ke uMoya Ngcwele bonke ke abazelo uNkulunkulu bayalinqoba izwe. They overcome the world. But uJesu, I have overcome the world. Laphana kuMatthew 28 uthi uJesu verse 19 igunya lonke linikwe mina ezulwini nasemhlabeni. Usethi kubafundi bakhe hambani ke nenze izizwe abafundi bami phansi kwegunya enginikwe lona. Usethi ke laphana kuLuke chapter 10 verse 19 bhekani ngininika igunya. Kusho onikwe igunya ubaba osezulwini, kusho uJesu Kristu oyindodana kaNkulunkulu. Utshela thina uthi usinika igunya kufuneka sivula amehlo sibone esinika igunya lokunyathela ofezela nenyoka. Why? Ngoba inkosi yofezela nenyoka ibekwe phansi kwenyawo zethu. Okwethu ukuxoba, sixobe ngisho imisebenzi kaSathane, si-destroye imisebenzi kaSathane ngegunya elidelegatwe kithi as agents, custodians, ambassadors. Kuyezwakala bazalwane? Abamele izulu emhlabeni. Mawusindisiwe akusaphili wena, uKristu ophilayo. Njengoba uKristu ethunywe ubaba, thina sithunywa uKristu. uKristu uyasithuma, uKristu wakwenza konke egameni kaYise. uJesu bengabizi igama lakhe mayenza izinto. Bezenza izinto ngegama likaYise, God the Father. Uthi kubafundi kubaJuda uthi ngizile egameni kaBaba anizange ningamkele. Ukhona oza kwelakhe igama, usho Antichrist. Yena ke nizomamkela. Manje ke thina ke senza konke egameni likaJesu. uJesu wenza konke egameni kaYise. Ingakho ethunywe uYise. Uthi njengoba ubaba engithumile njengoba wezemhlabeni wasebenza for 3.5 years.
ethunywe ubaba okubizwa ukuthi ke enze zonke izinto egameni kaBaba. Igama lithi igama lisho i-authority, authorized by the Father. Ingakho ababhali nabafarisi mabembuza uthi ulithatha phi igunya lokuthethelela izono emhlabeni. Usethi ke ukuze nazike ukuthi indodana yomuntu inikwe amandla noma igunya lokuthethelela izono. Ngizonenzela isayini lo engimthethelela izono ofike ethwele. Ngizothi kuye lento obuthwelwe ngayo thwala yona. Meaning phila uzuthathe nohlaka okade uthwelwe ngalo uphume sewulithwele. It's a visible sign. Ngoba ukuthethelwa kwezono kuyimsebenzi kaNkulunkulu owenzeka spiritual. Kodwa ukuphila komzimba into eyenzeka physical ibonwe ngamehlo. Kwakuyisign, kwakuyiconfirmation yokuthi ngampela uJesu unikiwe ezulwini igunya lokuthethelela izono emhlabeni. Nathi ke sinikwe igunya lokwenza izizwe zonke abafundi. Akho ngisho ingilosi enamandla ukusiquestiona uthi silithatha phi igunya lokwenza izizwe abafundi. Silithatha phi igunya lokubeka izandla kuphila abantu, lokukhipha amadimoni. Nathi sizokhomba kulo owanikwe igunya naye. Sithi lo osinike igunya uyena osigunyazile. Senza konke egameni lakhe. Akathapha sala raba. Senza konke egameni lakhe kusho ukuthi sigunyazwe nguye. Uzukhumbule umgcini ikhulu, a man who had 100 soldiers under him. Uthi kuJesu ngiphansi kwegunya kanti nginamasoja aphansi kwami. Ngi-exercise igunya lokuthi mangithi isoja maliye lenze lokho engikutshoyo. Mangithi alibuye lenze lokho engikushoyo. Ngoba nginegunya phansi kwegunya, ngiphansi kwegunya ingakho nginegunya. So amasoja noma ke amaphoyisa asemgaqweni anegunya alisebenzisayo lokuthi imoto mazime makufuneke zime, and it's non-negotiable. Maye phamsi isandla uyema noma ujahe airport ngoba u-exercise irrespective of igender yakhe noma owesifazane noma kuzitruck engakanani iyema phambi kwakhe engazange ayithinte esebenzisa igunya. Why? Ngoba uphansi kwegunya likahulumeni kwi-department yakwa transport. Malibonge igama lenkosi. Ingubo azigqokile zikakhulume engakasho. Neliboni iphoyisa lomgwaqo uma ungemile kahle uyamshaya ngisho u-U10. Uma ungalifasela ibhande uyalifasa ibhande. Engakasho yena kusasho nje into ayigqokile ngoba igunya lela ligqokile. Uthi uJesu bafundi bakhe hlalana eJerusalema nize nembathiswe amandla. Siyembathele lento. No Petro lithi iBhayibheli egcwele ngumoya ongcwele waqala ukushumayela. Eshumayela ngegama likaJesu. Ababhali nabafarisi babelwa nokuthi angaliphathi leli gama mayishumayela. Asali ukuthi shumayela kodwa khipha leli gama likaJesu. Kanti leli gama liphethe amandla noma igunya. Uzathi uJesu uyothi kulentaba nqukuleka, uyothi kulesi sihlahla siphuka, uyotshala kolwandle. And these things will obey you. Lentaba can mean also a problem that is like a mountain before you. A problem that is not easily solved by the efforts of men. But kulo ophethe igunya elivalelwe egameni likaJesu. Unamandla ukukhuluma nalo ntaba. Unamandla uzathi uJesu mayibanika amandla kuMatthew chapter 10. Lithi iBhayibheli beza kuye wayesebanika amandla. Wayesethi kubo philisana abagulayo, khiphana amadimoni, vusana abafileyo if it is necessary. Malibonge igama lenkosi.
kusho ukuthi-ke lezi zinto ziyabalalela ngoba babuya bethokoza bethi ngisho imimoya ibisilalela masiyikhipha ngegunya likabani nothi labo igunya likaJesu. Ngivele ngingayazi indaba yokuthithiza kwethu singabatshela abantu ngoJesu sesinikwa amandla, sanikwa igunya, sanikwa igama, sagcwaliswa amandla kaMoya Ngcwele, siphinde sivala umlomo sinendodana elithi iBhayibheli onendodana unobufakazi akathuli. Uma unamahloni ngoJesu kusho ukuthi wenza lento uJesu athi onamahloni ngami nami ngiyoba namahloni ngaye. uPaulos yena uthi anginamahloni ngevangeli likaJesu Kristu osindisayo ngoba lingamandla asindisayo. Bangabhubha abantu uphethe isolution, bangafi abantu badlala amadimoni uphethe iauthority, uphethe nedunamis yokukhipha ofezela. Ibandla liyimpendulo, liwukhanya, liwusawoti. Uma uthula nawe ngokuthula nawe awusindanga. Uma ungahlaseli emasangweni eHades ngoba mawushumayela ngoJesu wena ohlaselayo, kodwa akufuneki ugcine uhlaselwa uSathane wena ungahlaseli kuSathane. Asaziwe emasangweni eHades ngoba kushiwo kuthiwa namasango eHades ngeke asehlule. Sivusiwe as a team bazalwane yokuba sibize abantu, sibabizele emsebenzi noma ke sibambizele ensindisweni, sibabizele embusweni. Bathengiwe, bahlele etshwaleni nje sebethengiwe ngegazi likaJesu. Thina kufanele sibe ngo-Uber sibe ngo-Uber abalanda into ezithengiwe bazise kubathengi. Ngithi sibe ngo-Uber abathi mangabe ngithenga bese ngilindele ukuthi uUber uzoyiletha into engiyithengile. So bahlele etshwaleni nje bangamaphara nje bathengiwe, izono zabo zixolelwe, balindwe umbuso, balindwe ukuphila kwabo, balindwe ukuphuma eqalekisweni. Masithula igazi labo lizobuzwa ezandleni zethu. Uma sithula sicima uMoya Ngcwele okuyena othunyelwe ukuthi angene ebantwini asebenze ngabantu ebantwini. Nikhona? uJesu wasebenza ewumuntu, umoya kaNkulunkulu ukuye, eya ebantwini ewumuntu, eya ngamandla kaMoya Ngcwele. Ingakho ethi umoya wenkosi uphezu kwami ungigcobile. Inkosi usho ubaba wakhe, God the Father. Umoya wenkosi is God the Spirit, is upon me, God the Son. But the Son of God has become like man. Wazalwa intombi uMaria ngoba uNkulunkulu maye ebantwini ngene emntwini. Kwafuneka uJesu abe umuntu ukuze uNkulunkulu akwazi ukuya ebantwini ngomuntu uKristu Jesu. Ingakho iBhayibheli lithi munye umlamuli phakathi kwabantu noNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu, ukuze uNkulunkulu athethelela abantu, abuyisele abantu kuye, kufuneka angene emntwini. Ingakho uJesu ethi obone mina ubone uBaba, ngoba uBaba ngomoya wakhe ungene kuJesu, the Word of God, the Son of God, who became like man. Wayengeka esiphambanweni uNkulunkulu kuphela, kwafuneke angene esibelethweni sikaMaria aphume sewumuntu, akhase abe njengengane encane, kuthi wabaleka nomntwana ngoba uHerod ufuna ukubulala umntwana. Ingeke ishiwo lonto kulizwi, ngeke ishiwo lonto kulizwi onguNkulunkulu, kodwa yashiwo kulizwi ongene emzimbeni womuntu, wazalwa nawe, wapartaker kulokho esiyikho, ukuze ahlasele uNkulunkulu ngoKristu esemntwini. Waba nguAdam ukuze uSathane angasho ukuthi ngirotshiwe, ngoba isicoco ngasithatha kuAdam, kufuneka kube uAdam osithatha back to himself. Kwafuneka uJesu angene esibelethweni sikaMaria azalwe njengabantu bonke uNkulunkulu, ukuze aye uAdam, aye eyithi, adideke kuSathane,
angasiboni ukuthi sekuyithi sesizolanda isiqoqo asithatha ku-Adam baba wethu. Akanoma nisekhona yini? Manje imfihlakalo yaba sekutheni uNkulunkulu ungena emntwini, uNkulunkulu ungena ku-Adam ukuze akwazi ukuyothatha isiqoqo esithathwe emntwini. Umuntu uthathelwe isiqoqo sokubusa, sokuba nobudlelwane noNkulunkulu. Kwahamba inkazimulo, lithi iBhayibheli bonile bonke basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Manje uAdam wokugcina uJesu Kristu omele thina nomele uBaba at the same time wangena kithi ukuze kusasa singene kuye. Wathatha isimo somuntu ukuze thina sithathe isimo sobuNkulunkulu bakhe. Waba yiSon of Man ukuze thina sibe ngoSon of God. Wathwala izifo zethu ukuze sithwale ukuphila kwakhe. Wathwala izono zethu ukuze sithwale ukulunga kwakhe. Wehle emazulwini ukuze thina sinyuke emazulwini. Wathi Eloi Eloi lama sabachthani, ungishiyelani Jehova, ukuze thina sithi Abba Baba. So it was a place of exchange. UJesu eya esiphambanweni wathatha ngisho isiqalekiso ngokulenga emthini, isiqalekiso somthetho. Kuyezwakala bazalwane? Wathatha isiqalekiso ukuze thina sithathe isibusiso esehlela ku-Abraham, isibusiso esehlela ku-Abraham. Wathwala ngisho umqhele wameva, which is a sign of a curse eyaba phezu komhlaba. Umhlaba waveza ameva, walenga emthini ngoba kwakuthiwa uqalekisiwe olenga emthini. So ukulenga kwakhe emthini wayeya as our substitute endaweni yethu ukuze isibusiso sikaNkulunkulu sikwazi ukudlulela kithi, ngoba isiqalekiso sethu sesithathwe uye, izifo zethu sezithathwe uye. Lo osinqobile uSathane usenqotshwe uJesu for us. Wambeka unyawo ekhanda. Ikhanda likaSathane lisho idominion, lisho ukubusa namandla negunya likaSathane. Lanyathelwa igunya lakhe uJesu elinyathelela thina. Kwafuneka abe umuntu ukuze akwazi ukunyathela, ngoba kwakuzoba illegal ukuthi uJesu anqobe uSathane engumoya, engulizwi likaNkulunkulu. Kwafuneke athole igama lokuthi uJesu igama lomuntu lelo. Nikhona la endlini? Ngaphandle ukuthi lichaza ukuthi uzokwenzani, kodwa igama lomuntu lelo. Kwafuneka abe uJesu abe umuntu, abe 100% man, and abe umuntu forever. Noma esevukile kwabafile umuntu, as long umuntu, I am fully represented there. As long uNkulunkulu the Father is fully represented in Jesus. As long umuntu, I am fully represented lapha. Wehla evele ezulwini engulizwi wangena esibelethweni sentombazana. Mayise ebuyele ekhaya eseqeda umsebenzi, wabuyele ekhaya eseuNkulunkulu muntu. Okuchaza ukuthi mayizulu livula umnyango uJesu engena, kungena thina ngoba useyithi, though he remains God, though he remains a word of God, though he remains the way, the truth and the life, but he's also man. Uma ngabe evuke nomzimba ayingafikanga nawo ngesikhathi engena esibelethweni sikaMaria, uma ithuna lakhe li-empty, kusinika ithemba nathi ukuthi sesinendawo ezulwini. Imizimba yethu ayizuphelele ethuneni. Nikhona? Kwafuneke uJesu aphelelise ukusirepresenta, abe nguAdam kade uNkulunkulu. Akazange ayeke kuba uNkulunkulu, waqhubeka waba uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu owembethu uAdam. Lokho kulungiselela ukuthi nathi sibe ngoAdam abanoNkulunkulu phakathi. Sinikwe igama elisha lokuthi singabantwana bakaNkulunkulu, kade singabantu bakaNkulunkulu. Saba ngabantwana bakaNkulunkulu, saba nobudlelwane, asabe sasho masimu-addressa, asabe sasho ukuthi uNkulunkulu wami, ngoba ukuthathile uJesu lokho esiphambanweni ngokuthatha uNkulunkulu wami. Moya kaKristu wafika ngaphakathi wasinika ilungelo lokuthi sithi Abba Baba.
wasinika ilungelo lokuthi sim-address abe closer to us, angabi uNkulunkulu kuphela kodwa abe ubaba wethu, sibe ngabantwana, sizalwe nguye esizala ngezwi nangomoya, bese sibe nabadlelana naye ngemvelo yobuNkulunkulu bakhe, ngoba masizelwe uye ngembewu engagugi, sinama elements within us, sine DNA kaNkulunkulu within us, singabadlelana nemvelo yobuNkulunkulu. Akekho umuntu ohlonishwe izulu njengomntwana kaNkulunkulu. Into esiyenziwe saba yiyo ingaphezulu kwalokho ingilosi ezinkulu, amakerubhi namaserafi awasondeli kuthina ngerenke yobuntwana. Tina, we are not just above those principalities and powers in heavenly places. We are far above them, seated with Christ in heavenly places. And igama lika Jesu silinikiwe, asilibolekiwe. Umoya Ngcwele oluphawu nesibambiso sefa lethu. Lithi iBhayibheli uzohlala kithi ingunaphakade. Sibe ngamathempeli kaNkulunkulu ngoba akasahlali ezindlini ezakhiwe ngezandla zabantu. Usehlala ezindlini ezakhiwe izandla zakhe inyanga ezu9. Sihamba siyizulu elincane la uNkulunkulu ehlala khona. Lokho has been made possible ngothando lukaNkulunkulu nangoKristu imediator, umhlanganisi phakathi komuntu noNkulunkulu, ngoba bekuxatshene. Ingilosi bingeke ibe namandla okwenza inkonzo yokubuyisana phakathi komuntu noNkulunkulu. Kuye kwafuneka uNkulunkulu wesigaba sesibili ebuthathweni bakhe, uNkulunkulu Ndodana, azohlanganisa uNkulunkulu noNkulunkulu. That is why kuthiwa ke he is our peace, he is our reconciliation. Ukubuyisana kwethu noNkulunkulu is through Jesus Christ. Sikwi covenant noJesu, sikwi relationship efana nomshado noJesu ngegazi lakhe. I-covenant esikuyo noma i-testament esikuyo ibekwe uphawu lwegazi kaJesu, ngoba isivumelwane ngokweBhayibheli asipheleli ngaphandle kwegazi. So ukuze isivumelwane singaphendukezeki, singaphenduleki noma singaphelelwa, kufanele sibe nesil yegazi likaJesu Kristu. Amen. Kuyezwakala bazalwane? So sinikwelelo gunya ke endaweni kaJesu Kristu. uNkulunkulu wasinika umoya wakhe ukuze senze umsebenzi wakhe, siphile impilo efunwa nguye, sifunctione accordingly. Wasinika umoya wakhe njengoba noJesu ethi umoya wenkosi uphezu kwami ungicobile ukuze ngishumayele ivangeli kwabampofu. Nathi sithi umoya kaKristu ukithi uziqala sizalwe kabusha. Umoya wenkosi usibhaphathizile ukuze samukelwe amandla sibe ofakazi from Jerusalem to the uttermost parts of the world. Sikwazi ukwenza umsebenzi athi uNkulunkulu ngiyofaka umoya omusha phakathi kwabo, meaning they will be born again. Ebese ethi ngiyofaka umoya wami bese ngibenze bagcine izimiso zami, benze engikushoyo not ngamandla abo kodwa ngamandla kaMoya Ngcwele. Uma uJesu Christ could not do the will of the Father as a man without the Spirit of the Father, how much more thina singakwenza kanjani ubaba athi asikwenze ngaphandle komoya wakhe na? That is why kubalekile mawususindisiwe wazalwa ngomoya, kufuneka ephinde ugcwaliswe uMoya Ngcwele, uhambe futhi ngaye uMoya Ngcwele, umeluleki, umduduzi, umsizi, amandla azokwenza wenza into ehlulayo. uMoya Ngcwele uzele ukuthi uzokwenza into ekwehlulayo kodwa uJesu engamehluli. Ingakho uPaulo sethi nginokukwenza konke ngaye ongiqinisayo, ngaye onginika amandla. Athi uJohane ukhona ozemva kwami, yena uzonibhaphathisa ngomoya nangomlilo. Amandla lawo, ngoba uyena uJesu othe hlalani eJerusalem nize namkeliswe amandla.
esefikile umoya ongcwele niyokwamukeliswa amandla nibe ofakazi. Akusashiwo la ukuthi nibe ngabantwana. Sekuthiwa nibe ofakazi. Kusho ukuthi nimele mina wherever you go. Nenza imisebenzi ebizokwenziwa yimi wherever you go. Angiqedile ukwenza umsebenzi kodwa ngizowenza sengiwenza ngani. Ngizophilisa abagulayo sengikwenza lokho ngikini ngoba mina ngiyinhloko nina ningumzimba wami. Manje yonke into la kimi njengenhloko ngiexpressa ngamalungu omzimba. I-examination ama-answers noma esekhanda kodwa ikhanda alibhali iphepha. Isandla esisemzimbeni esibhala iphepha. Isandla kufanele siconnecte ngokwama-nerves nenhloko ngoba iyona ephethe zonke impendulo. Uthi uJesu ngaphandle kwami ukhuluma namagatsha yena emvini weqiniso. Uthi igatsha likwazi ukuthela lingekho emvinini. Nani ngeke nenze lutho ngaphandle kwami. Kusho ukuthi thina siyi-extension yakhe uma emvini thina singamagatsha. Ingakho uma uthinta thina kukhala uKristu athi Sawula Sawula ungichuchiselani na. Wayekade engekho uJesu uPawulos noma uSawuli echuchisa amaKristu. Wayesehambile wabuyela ezulwini kodwa sizwa uKristu ehla njengombani phezu kukaSawuli embuza ukuthi umchuchiselani na. Meaning othinta uMkristu uthinta uKristu qo. I say othinta umntwana kaNkulunkulu uthinta izulu liphelele. Ingakho ke uPawulos ekhuluma amazwi ajulile ukuthi njoba ngisengisiwe nje ekade ngiyikho angiseyikho. Yimi lo wayehlukumeza amakholwa. Bonke ababiza igama lika Jesu ngangibachuchisa ngibathathe ngibafake ejele. Kodwa ukufika kukaKristu empilweni yami kwenze ukuthi kuvele another person. Ngoba sengiyisidalwa esisha, ngoba sengizelwe kabusha, ngoba ngiwumsebenzi wezandla zakhe. Nisekhona? Kwazalwa omunye umuntu. Lo muntu omdala wabethelwa kanye noKristu. Ngaqala ngashumayela ivangeli akade ngilwa nalo. Kwaze kwamangala abantu banika uNkulunkulu because of me, Paul. Bebona ukuthi lo okadelwa nevangeli useshumayela lona. Kubalekile masungena uJesu ishintshe impilo yakho. Come on people. Uma katumelene noKristu asizwakale sewushumela uKristu katumelene naye. Lithi iBhayibheli abantu bekubona lokho ukuthi uPawulos bayamazi banolwazi ngaye. Kangoba kwathatha isikhathi ukuthi uPawulos amkeleke ukuthi uguquke ngempela babengamethembi. Kodwa waziprova ngempilo entsha eshumayela nevangeli akadelwa nalo. Baqala bamdumisa uNkulunkulu because of him. Bazosho bathi ikhona ngempela lento yokusindiswa ngoba ishintshe wena. Siyakubona mfowethu ushintshile. Kuyabona alithi khonto engene. Icala esinalo njengebandla ukuba singampresenti uKristu. Angaveli ebantwini ngathi uthi uJesu as long ngisesezweni ngikukhanya kwezwe. Wayidlulisela kithi lonto wathi nina nokukhanya kwezwe. Usethi ke khanyani phambi kwabantu. Isho kamnandi ngesingisi ithi let your light shine. IBhayibheli alisho ukuthi shine. Because you can't have your own light. You reflect the light which is Christ. You are like a moon and Jesus is like a sun. Jesus is a star. Now you don't have your own light. You are like a mirror right
that reflect the image of Jesus Christ. Usekhona bazalwane? Let people see Christ in you. That is why lithi iBhayibheli i-connection phakathi kwakho noJesu, amehlo akho mangasuki kuKristu. Very important. Nise amehlo enu kumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwenu. Kungabikho into ezongena phakathi kwakho noKristu. Your eyes must be upon Christ, so that you will be able to reflect whatever Christ is. uPetro wathi Nkosi uma kunguwe ebona uKristu ehamba phezulu kwamanzi, lukhona novalo ukuthi hayibo akuyena uJesu lo, it's a ghost. Wayesethi kuPetro, if you are not a ghost, if it is you, yisho kimi uthi angize kuwe. Wathi uJesu, come. Wehla emkhunjini wanyathela amanzi for the first time in the history of mankind. Usekhona la endlini? But into ayibambile akagcinanga ngokubamba izwi, amehlo ethu akhe anamathela kulo othe come. As long ebheke yena, ulwandle alumuzwa uPetro ehamba phezulu kwalo. Lizwa uJesu with 2 pairs of feet ehamba phezulu kolwandle. Ngesikhathi esusa amehlo kunjengokudonswa kweplug. Ma udonsa iplug, ma udonsa iplug yefridge iyacima ifridge. Kuyezwakala bazalwane? Ifana nefridge efile kanti iyaphila ukuthi idisconnectile. So wanele wasusa amehlo wabuka ulwandle washona. Engathi ulithi ulwandle mina ngihanjwa umuntu, ngihanjwa uNkulunkulu wangidalayo. Uma ususa amehlo kuJesu ufana nabantu. As long ubheka uJesu, imvelo yonke izwa uJesu, ngisho uNkulunkulu ezulwini, ngisho uthandaza, uzwa indodana yakhe ithandaza ngoba uthandaza egameni kaJesu. Ingakho manihlangene noma babili noma nibathathu, uma nihlangene nje ngegama lakhe uvela bekhona. Basho kahle ke abafundi kuJesu Kristu bebuya nereport kade bathumile ukuthi abaphilisa abagulayo bakhipha amadimoni. Babuya bethokoza bethi hey sihambe kahle kwenzekile umsebenzi namadimoni egameni lakho not kwelabo aye asithobela asilalela. Ingakho it's never about you. uNkulunkulu esha umthetho kuwe akashaya umthetho ngoba ethembe wena, uzethembe yena ngendodana yakhe kuwe. Ayingene lento engqondweni. It's never about you. Ngesikhathi uJesu esiphambanweni, why esiphambanweni eyofa endaweni yakho. Nikhona nonke bazalwane? Eyofa nawe. Eyofa endaweni yakho, eyofa futhi nawe. Ngamanye amazwi kufuneka sikhulume njengoPawulos sithi sibethelwe emnqamlezweni noKristu. Why? Ukuze kungabe kusaphila thina, kusho ukuthi singabe sisaziphilela ngokwethu futhi singabe sisaziphilela ngokwentando yethu, ngoba kusihlulile ukuziphilela. Manje into ezosiza ukuthi kuphile uKristu kithi njengomuntu onedlozi, impilo yakhe yashintsha. Ngisho nabambizayo amambizi ngobuyena bakhe, bambiza ngespirit esingene kuye. Noma uyintombazane na 15 bathi gogo. Why bathi gogo entombazaneni? Ngoba umoya kagogo ngokusho kwabo, umoya kagogo ukubo uhamba nabadala, kusho njalo. Nathi uhamba nabaphansi, nathi sihamba nabadala kunensuku, nathi sihamba nabaphezulu. We are never ordinary. We are not just human beings. We are superhuman beings. Now, funeke manje siqale sihambe ngokufanele ukubizwa esibizwe ngakho. Uma kuthiwa singaphezulu kwabanqobi asihambe ngalondlela. Ngoba heaven cannot lie. God cannot lie.
athi ngaphezulu kwabanqobi kanti ukunqoba kukho kuwe. Unqobe ungakalwi ngoba unqotshelwe. Into esishayayo akuyena uSathane kodwa ungabaza ngishilo kuleli sonto obana abakhumbulayo. Iproblem enkulu kithi njengabazalwane ukungabaza into esikholwa yiyo. Angiphindi. Into esishayile bazalwane njengoba ngathi nje kuyakhulunywa kodwa asenzi. Kuthiwa sitshela abantu ngoJesu asenzi. Ukukholwa lokho okungenamsebenzi. Okudalwa ukuthi irelationship phakathi kwakho noMoya Ngcwele umenzisi uthi uNkulunkulu ngiyofaka umoya wami ngibenze bagcine imiso zami. Ukulalela iobedience ayivele emntwini ivela kuMoya Ngcwele. Ngisho sithandaza lithi iBhayibheli sibuthakathaka thina ukuthi singa-address uNkulunkulu ngendlela le uNkulunkulu afuna simu-addresse ngayo emthandazweni. Sisizwa nguMoya Ngcwele ebuthakathakeni bethu. Abesethi uPawulos sengiyasibonga ngobuthakathaka bami ngoba usethole i-reason. Nilalela angazi laba balele noma balele noma ngithandazela bese nje awumbuze umnyakazisi mayithe uthi uyathandaza noma ulela. uNkulunkulu wenze ngamabomu ukuthi sibe buthakathaka ukuze amandla akhe angene esikhaleni sobuthakathaka bese siba namandla sibuthakathaka. Bese siba namandla okwenza into esingenamandla ukuyenza. Bese sisho njengoPawulos sithi nginamandla okwenza konke ngaye onginika amandla. Nginamandla okwenza konke. Ingakho uJesu mayezobathuma abafundi bakhe ethi abawuphilisa abagulayo bakhipha amadimoni. Lithi iBhayibheli wabanika amandla ukuze bangahambi ngawo abamandla. Ukuze bangazibongi mase bebuya nobufakazi. Bazi ukuthi it is by grace. I-grace le isho i-ability kaNkulunkulu. I-grace isho ukuthi nangu uNkulunkulu engenzela into ngingafanele. I-grace ithi nangu sengenza izinto kanti mina bengazi ukuthi ziyangehlula. Nkosi yami nikhona. Nakho ngibeka isandla umuntu bese kuthiwa akahamba ekhaya ayofela ekhaya. Ngambeka isandla wasukuma. Mabethi badumisa wena abantu njoba kwenzeka koPawulos. Abantu basebeqala bedumisa uPawulos ngokuvuka kwesishosha. Badabula ingubo bathi nisenzelani lento. It's not about us. uNkulunkulu udumisa indodana yakhe. Uprove indodana yakhe ukuthi ayisekho ethuneni. Ivukile kwabafileyo. Befanga besinesibindi ukushumela ngoJesu. Abanye bebhizi ngoNkulunkulu babo abafa abangavuka. Thina owethu uJesu ufe wavuka elakhe ithuna li-empty. So incwadi yezenzo incwadi ephethe proof yokuthi uJesu uvukile. Ngisho ukufa kwakhe akunamandla uma ngenakho ukuvuka kwakhe. Nikhona? Ngeke liresist idemoni uma ngibiza igama lika Jesu ofe wavuka. Angiphinde alikho idemoni noma ngabe kuthuma liphuma phansi kolwandle noma kuthiwa lineminyaka ewu400 lihlumeza lomndeni mase kufike mina ashintshe izinto ngoba engifika naye la kimi enginaye la kimi mkhulu kunalama demoni asezweni. So ungabatshela abantu kaJesu ungayenzi lento esho uMoya Ngcwele. Abaningi phakathi wena uMoya Ngcwele uyangitshela uyakhuluma nabo athi yenza ukuthi abe novalo angazethembi. Vele ungazethembi. Ungenciki okwakho ukuqonda. Themba uJehova ngenhliziyo yakho yonke. Ungasanodwa uphisi ozozethemba. Wonke uphisi wenhliziyo, wonke inhliziyo yakho themba uJehova. Lithi iBhayibheli mawuthemba uJehova unjengentaba yaseSiyoni engenanyakaziso. Ungambona umzalwane enyakaza uhambe wahamba kwanendawo azethemba kuyona. Manyakaziswa inhlebo zabazalwane aduba ohlala ekhaya kusho ukuthi bengekho kwi-foundation. Ingakho eshukuma ngoba akekho kwi-foundation eyidwala laphakade.
Abantu abazosala manje abantu abamehlo abo akuJehova. Abantu aba-founded kuKristu, aba-anchored ezwini, aba-rooted kuKristu. Njengoba abantwana bami beyinikele nje, animeni ngenyawo. Ufuna ukuprofeta manje phambi kwenu. Umoya oyingcwele usengenile phakathi kwenu. Umoya kaNkulunkulu odala izulu nomhlaba, umoya wakhe ula kini. Anisebona abantu nje, seningabantwana bakaNkulunkulu nendlalifa kanye noKristu. Senamagama amasha, elinye lamagama kuthiwa nizidalwa ezitsha. Ngaphandle ningabonakala ngathi niyafana, kodwa ngaphakathi mkhulu umehluko osuwenziwe uNkulunkulu phakathi kwenu. Uma ngabe kukhona izinto ebezumthwalo kini, izifo, amashwa, iqalekiso zomndeni, mhlawumbe ubaba wakho washona eqalekisile, uma usuku uKristu isidalwa esisha, zonke into endala zayizona zisukile. Uzoba isibusise emndenini wakini. Iminyango ebivalwa amadimoni izovuleka namhlanje ngegama kaJesu. Uma kukhona nje phakathi kwenu la onesifo nje sakhe solokhu akhula nasemncane, sivalelisile futhi ngasitshela naso sisendaweni e-wrong manje, phuma uhambe. Siyanibongela, mina ngina 60 years, ningabuki ngathi mhlambe lo 60 kanjani, ngase ngimusha ngiyi-teenager ngalezo zikhathi. Ngibheke sengigijimela u-80 manje, 80 years, sengiya ku-80 manje mina. Le njengoba ngishumayela nje, ngiqala ngo-75 ukushumayela, ngase ngisebenza already. Ngi-first born ekhaya. uNkulunkulu wangibiza ngo-1975 ukuthi ngishumayele njengoba ngishumayela nje. So oka 51 lo nyaka ngishumayela ivangeli. Ngizama ukutshela nini ukuthi uNkulunkulu akagcini ngokusindisa ebese kushiya kanjalo, uyakugcina abe akupreserve njengobhontshisi ethinini. Asisekho isikhali esilolelwe nina esophumelele. Namaphupha amabi nento ebezinifikela zinihlukumeze emphefumulweni engqondweni nasemzimbeni. It's over with the devil in the name of Jesus. Let me warn you now. Let me warn you. Suka nje. Indlela yokubuyela emuva isekho. Ivalwa yimina futhi. Angeke nisabuyela la nivela khona. Izinto ebezikwehlula, kungaba ugwayi, kungaba utshwala, kungaba yini, usalwa nazo, kodwa the fact ukuthi uJesu ungaphakathi. The fact ukuthi uJesu ungaphakathi. The fact ukuthi uJesu ungaphakathi. Zizoya zincibilika, ziphelelwa amandla. Ungayeki wena. Don't give up on Jesus. Ungabheke emuva. Ngoba amadimoni engiwakhiphayo kuwe njengamanje, uma ubuyele emuva azothi mayibuya ezochecka ukuthi le ndlu ekade sihlala kuyo injani, isenayo yini uJesu. Ma uJesu ephumile usubuyele ezintweni zakho, azolanda amanye aphindwe 7 times, uzoba wese kunakuqala. Akusekho ukuphindela emuva. Akusekho ukuphindela emuva. Akusekho ukuphindela emuva. Wena ozotshela abanye ngoJesu usindisayo and bazombona inkambo yakho. It's not about you and it's not about your own ability. Umoya oyingcwele uyena ozokwenza umsebenzi kuwe. Isangoma sikwazi ukubhulwa singangenangwa yimimoya, ukuze sibone izinto ezingabonwa ngamehlo. Kufanele singene umoya walonto.
Uma sisho noma siyintombazana sivumani ba athi amadoda siyavuma hasha intombazaneni engenwe nani ningenwe ngoba kusiza ungene esontweni kanti awungenwe ufana nomuntu wesifazane ogqoka imaternity engakhulelwe nisindiswe nina uJesu esezobuya nisindiswe nina izwe seligoqwa umhlaba uyaphela umhlaba uyabhubha ikhonto ezodabuka emkhathini uJesu uzoqhamuka emkhathini ezolanda ibandla lakhe nisindiswe nina sekusondela lezo nsuku babisisani lokho enakho ungabikho noyedwa ozonamuka umqhele wenu zoyazincibilika zonke izinto ekade nihambe nezinyanga nenza yonke into nakhwifa nenza yonke into kwahluleka konke kodwa kufike ingonyama omndeni kaJuda engahlulwa lutho iyona ezohluzula yonke into enhlulwayo I bless you in Jesus name. Ngiyahlala phansi. Awusathakatheki izo mina ngikhuluma nawe awusathakatheki ngiyazi kimi lonto mina ngangathakathwa ngisafunda uStandard 6 seho standard ngase ngisinisiwe by grace kungangifunda uStandard 6 eDandi ngifunda eNdumeni school bayazi abaseDandi kanti ngizokweqa umeqo ngoba benomono ukuthi ngihlaniphile esikoleni kwaqhamuka umzalwane ngime esangweni wathi mntanami ngeke ngimushe isonto lakhe kodwa banomoya wokuprofetha wathi mntanami wakabani ngizichaze wathi mntanami engathi awusenze kahle ezifundweni zakho ngime esangweni ngiyimele kanje ngivele esikoleni nami ngiyabona ukuthi mangifunda esikoleni noma uthisha efundisa kube ngathi khona ocaphuna ingqondo ngisale ngingazizwa ukuthi uyingcwebe ungazizwa ukuthi umuntu wena uyaphila kube ngathi awusekho emzimbeni kuhambe nengqondo makhuluma uthisha ngidwaza kuma ngalithisha ukuthi wenze njani ngawe Mahlaba awunje umthetho wakho achazeke lo mama lo in fact kwakubaba sengiyakhumbula ngoba kokudala athi mntana khona bathatha ingqondo yakho uyabona kulele bridge lesitimela ohamba phansi kwalo mangabe esikoleni kunento oyeqe lapho unele weqa yangena emzimbeni ingakho ke manje ungasaperform esikoleni akangazi uyaqala ukungibona ngaba nento ethi ngaphakathi esekhulumile ungenze ukuthi indlozi ekhulumayo ngithi umuntu mina ngenhlanhla kanti ubaba ukhona kulezo nsuku ngangihlala kwaLivuno abazali sebancane ke babevamisile ukushiya lapho kwesisikhathi kwaLivuno sihlale khona ngimtshela ubaba umfundisi ngimchazele sonke istory ukuthi no baba la bengakufuna ukutshela kodwa manje sengiyakutshela bengasenzi kahle esikoleni manje uqhamuka ubaba la edlula ngendlela wavela washo yonke into nge-word of knowledge wayesethi ubaba ngoba he was a man of faith wathi hawo mfana wami ungesabi so ikhipha lento kuzobe ngathi azange bekhona wangibeka isandla same time ngawa phansi mangivuka lapho iperformance angayenza esikoleni as one of the brightest esikoleni so sinike into ephilayo sinike into enizoyinika izizukulwane nama families eni nizothi manithandaza kwenzeka izinto nini ningalindi ukuthi nizibe nonyaka nisindisiwe as long ningabantwana bakaNkulunkulu ninelungelo lokubeka isandla umuntu ogulayo nina aphile manje sengisho nina ngingambeka manje isandla umuntu ogulayo ngenxa yokuthi akeze uphiliswa inina uzophiliswa uJesu enimamkele makaqale uJesu enimamkele abe busy ngani njengoba ebusy kini abe busy ngani mani bafica behamba kancane laba abahamba phambi kwenu gijimani nina gijimani ngesivinini izando ubufakazi bokuthi uJesu ngisindisile ngatshela abantu ngoJesu basindiswa nabo that is the double testimony
usho imisebenzi uNkulunkulu ayenze kuwe nemisebenzi uNkulunkulu ayenze ngawe. uNkulunkulu akalindi uzube nezinsuku engaki usindisiwe. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Isizini le bazalwane, uma singanyakazi thina bayangena. Bazonyakaza benza izinto na ungakazi uzenza una 20 years usindisiwe. Hamba kancane nje kona bezayo. Uma Mkhize osashona waye umprofeti umyeni wakhe umfundisi. He was once my pastor, my local pastor, ubaba Mkhize. Umkakhe ke a profeta esho izinto zenzeka. Wayithi mayikhuluma ngibhale phansi. Ethi kunesizukulwane esizayo. Ethi sigijima ngesivinini. Ethi njoba kade begijima besezweni. Abezonciphisa ispeed masebela. Ethi kofuneke nibasheshise nibafundise iziqalelo zezifundiso. Ngoba ngendlela abagijima ngayo bangaze bagijime bengaphethe lutho esandleni. Masebela baphuthumeni. Mabeqeda nje kuye emanzini amaningi basindiswe baye emanzini. Mabebuya lapho abangene eklasini. Ngoba bane speed bayagijima bafuna ukuyiphinisela kuSathane. Bagijima njengokhozi lapha abantu abezayo. Bazona overtake nisonta. Ukusonta ukuba uthi ukholwa umesaba uNkulunkulu kodwa amandla kaNkulunkulu angabonakali futhi ungakholwa amandla kaNkulunkulu. Sidinga ukubonakaliswa kwamandla kaNkulunkulu and sidinga ama agents azo specialize in demonstration of the Spirit of God and power. I-gospel esishumayelayo bazalwane of the kingdom ayikho in word only. It is in demonstration of the Spirit and power. Angilifuni ivangeli elithi uJesu uyasindisa kodwa angasindisi. Elithi uJesu uyaphilisa kodwa kuqhubeke kula abantu. Mina ngifuna ukuthi mangiqeda ukukhuluma bese iyademonstrateeka into engiyishoyo. Ngangeke ngisindiswe because I was an atheist. Ukuba lo muntu wayengishumayeza wagcina ungishumayeza ngazange ngiwabona amandla kaNkulunkulu. Into yangihlalisa kuye uJesu Kristu eyangenza ngathi forward ever backward never. Ukuthi lo mfundisi wayishumayela wathi uJesu uyasindisa, wathi uJesu uyaphilisa, noma uphethwe yini uyaphilisa. uNkulunkulu waliconfirma izwi lakhe. Abantu uNkulunkulu azosebenza ngabo nazosebenza nabo ngabaphumayo bangahlali babe ngama spectators bafudumeza izitulo zenkonzo balindele inkonzo ezayo balokhu benikwa izinto ziphelele kubo engabe bayidlulisela kwabathembekile abazoyidlulisela kwabanye. Isizini le yamandla angumangaliso uNkulunkulu uzokwenza imisebenzi yamandla abantu bazophila ezitratweni zaseThekwini kwamanye amazwe seqalile and imajority yabantu uNkulunkulu asebenza ngabo abantu abasha basheshe bayibamba abantu abasha into mawubanike kahle bagijima nayo banesibindi banamandla bapliable bayashesha ukuzwa. Ingakho nje kufanele si-investe kubo. Uyabona mako kuthiwa nje kuzingela imphefumulo ubala ubuka ama stats lapho i-ratio yakhona it's about 6 to 4 u6 abantu abasha u4 abantu asebekhulile abantu abagijimayo mawubanika into. Ingakho umuntu oqala was a young man nomuntu wasiyela esiphambanweni was a young man of 33 years. Lion killers were young men. Umbulali webhele was a young man. Umbulali kaGoliath was not uSaul, kodwa it was a little boy, uDavid. So uNkulunkulu unendawo yakhe kubantu abasha. Ingakho ethi insuku nizogcina uzothulula umoya wakhe phezu kwenyama yonke. Izintombi zenu nensizwa zenu ziyoprofeta. Insizwa zibona imbono. Kusho ukuthi sivakashelwa amazulu. Hallelujah. Isikhathi semvuselelo ongakazi uyibona. Abantu bazophila ngendlela ongakazi uyibona. Abanye bazongena emawodini akungena ashumela uJesu osindisayo. Ngakusasa kuthi iwodi li-empty. Yeah. Fana nabantu abasanda kusindiswa. Uma sibasheshisa manje besanda kusindiswa, sibatshela amandla abanawo.
ngoba kuhamba mawusunesikhathi usindisiwe ujwayele ngoba wenzi kade waqala ungenzi mawushela. Manje abantu abazosizwa ilabo abantu abayimisele nabalambela uNkulunkulu 1 nalabo abasanda kusindiswa. Singadlali ngabo, asibafake into zezulu bengena. Bangaze bagwanye. Bangaze bome, asibabo libonjwa liseva. Singabachithela isikhathi, asibanike amalungelo wabo namandla abo. Sibatshele nje kade ngibatshela nje. Kweswakala. Ngoba akazi lutho uzokwenza uyipage eliblank uzobhalwa yimina ngemfundiso. Uzophuma ukwenza lonto bangithi yabona leli gama engikunika lona igama lika Jesu uzothandazela ingane yakho enesithuthwane iphile same time. Akazolokho ngiphendula. Akazolokho ngiphendula. Ngizombuza ngithi uyafuna uNkulunkulu abonakale ngawo nakade bekuhleka bethi usindisiwe. Udemonstrate amandla kaNkulunkulu. Ufika umuntu egula umbeke izandla aphile. Ugogo wakho nje obekuphile egula nje unelungelo namandla okumbeka isandla unegunya uJesu akunike lona. Nami ngiyakunika futhi phezulu kokuthi uJesu ukunike ngiyaconfirm ukuthi uJesu. Sibatshele besanda kusindiswa nje. Ungesatshiswa umuntu othi ulibambe lingashoni. Ungesatshiswa umuntu othi ulibambe lingashoni. Asikho isikhali esilolelo wena esiyophumelela. Ngegama likaJesu, ngegazi likaJesu, ngiyakuqhihisa manje uze ngabikho isikhali esilolelo wena esiyophumelela. Obana basiyakuzwa moya. Nithi ngibanjwe yini ngagugi. Ngibekelwe lesi sikhathi. Ngibekelwe ukuhlomisa igeneration yenzu kuzogcina. Ngibanike amandla. Ngiempathe iziphiwo kubo. Laba abanhliziyo zivuma. Abathi mabeke imjongo kusho kwezwi. Laba bathi Nkosi use me for the glory of your name. Laba balambela ukubona uNkulunkulu esebenza ngeimanga. Laba bathi iziphi zishona eplacement ezibhalwe la ukuthi siyokwazi ukuzenza. Kwenze njani manje? Abantu abanemibuzo efuna ukuphendula same time. Abangekho satisfied ukuthi basindisiwe bahamba inkonzo. Abafuna more than what they are doing. I say abafuna more. Lithi iBhayibheli langazelelani iziphiwo zikamoya. Isiphiwo sokuphilisa, isiphiwo sokubona imbono, nikhona nonke bazalwane, isiphiwo sokukholwa, isiphiwo sokwazi, solwazi. Uvela umbuke nje umuntu athi mongcwele lo muntu kade ufuna ukubulala ekhaya. Lo muntu kanje akuwona umngoma lowo. It's a word of knowledge, it's a gift. As a net diagnose. Ukuthi kungenzeka ukuthi esikhwameni sakhe kunentambo yokuzibulala kanti unayo ngempela. Lokho kwenza ukuthi inhliziyo yalo muntu ivuleke into ozoyisho ayamkele ngoba usuqala wamtshela into ungazange uyibuze. So lezo iphiwo ke zizoba kulabo abalangazelelayo. Ngoba zidemonstrate ingqondo kaNkulunkulu, zidemonstrate amandla kaNkulunkulu. There's a gift ebizwa kuthiwa i-gift of miracle. I-gift of miracle ayifani ne-gift of healing. Nikhona? uLazarus ngesikhathi esefile wayengasayidingi i-gift of healing. Wayesedinga i-gift of miracles. Lo uJesu amgcoba ngodaka emehlweni wayengasadingi i-gift of healing ngoba kuyabona ukuthi amehlo ayengekho wazalwe ngenamehlo. Futhi kwakuwuphawu ukuthi ubani wayibumba uAdam. Angani manje sekhona yini? Kuthiwa wafela amathe wahlanganisa amanzi wenza amabhola wafaka emehlweni kanti uqedela umsebenzi ongaqedwanga lo mntwana eseseswini ukuthi kwakhiwe konke kwasala amehlo. Njoba uAdam wathathwa othulini naye uJesu wenza lonto wenza amabhola wafakala wasethi amanemba asale eceleni akahambe ayowageza wabuya ebona ngamehlo ayenziwe ngodaka. Uthi uJesu ke
imisebenzi engenzileyo noma ungaseze ukwenza kanjalo wena usunikwa igunya kakhulu lokubeka izandla. Nisekhona bazalwane? uPetro yena waze wabadlula ngesithunzi abantu bebekwe iQ isithunzi sakhe saphilisa abantu. Uzwabona amandla esinawo ngakanani. Omunye ubaba engangisebenza naye wakwathandzazela abantu waphilisa abantu ngokuthi ethi hlalani la kade ngihlale khona. Anela sihlale kulesitulo umuntu egula avela athi kusho ukuthi ushiya amandla aphilisayo esitulweni. And izinto ezinjalo ziba yi-once off. Kodwa into okufanele kuyenze njalo ukubekwa kwezandla. Kodwa uma ngabe uNkulunkulu enze ngendlela engajwayelekile uvamisile ukuthi ayenze kanye lodwa. Ngoba mayizo yenza njalo ngagcina iseyidoctrine. Kanti idoctrine ukubekwa kwezandla. Usekhona la endlini? Ya, kwesikhathi umuntu ngicela vela athi nje thatha leli bhantshi umembathise lo. Nela membathisa vele esihlelwa amandla amongcwele. Yabo? Kuya ngokuthi abanye besiye sithi emvuselelweni mhlawumbe uze ingane yakhe akakwazanga uza nayo. Manje kuyabona ukuthi manje kufanele eze ngandlela thile. Bese athi umfundisi esasihamba naye lethanta ajwayele athanda ukuyigqoka. Abese kukhuluma kuyona ambiza igama lakhe ukuze ma eyigqoka kube khona into eyenzeka kuye. Wayengayenzi njalo, wayenza ngalezo ikhathi. Wayebuza igama lakhe esikhathini esiningi. Athi ubani igama lakhe? Asho lo. Abese ebiza igama lakhe emthandazweni. Athi sibanibani ngegama lika Jesu ngithi sindiswa in the name of Jesus. Ngiyakubizela ensindisweni. Woza ensindisweni ngegama lika Jesu. Angithi siyamphehla umuntu okhambeni. Simbize ngegama okhambeni simphehle. Nathi siyakwazi ukuphehla umuntu egazini lika Jesu. Amasimu avuthiwe abantu balindile. Lithi iBhayibheli abantu Mark chapter 16 amavesi okugcina baphuma ke beshumayela ivangeli. Inkosi uJesu lo isebenza nabo ibonakalisa noma ke yenze njani Nkosi yami isebenza nabo kusho ukuthi ifeza yenza lokho abakushumayelayo. Kusho ukuthi ngamanye amazwi ukuphuma kwabo bayeshumayela. Inkosi yaphuma nabo yasebenza nabo yafakazela izwi abalishumayo ngezibonakaliso nezimangaliso. Babethi uJesu uyasindisa, uJesu uhamba nabo wavela abasindisa abantu. uJesu uyaphilisa, uJesu uhambe nabo ngoba bephuma beshumayela ivangeli. uJesu akasebenzi nabantu abahleli phansi. Bangangifakazela abazalwane abaningi la bayethuka uma bengaphandle beshumayela ivangeli bebona uNkulunkulu enza imanga ngabo. Athi umuntu ngaphakathi enhlizweni kanti ngihleli nento nje. uGideon wayengazazi ukuthi unamandla. Ingakho kwathiwa hamba ngamandla onawo. Awekho amandla anikwa wona. Kwathiwa akasebenzise lawo akade evele kuye kodwa egodola nawo. Lithi iBhayibheli baphuma ke njengokusho kwezwi. Njengokusho kwaMoya Ngcwele. Asipheleli la bazalwane. La indawo ye-workshop. La indawo yokuhlonisa. La indawo yokulolwa kwekhaya. Phandle ifield esibizele kuyo ngoba seyivuthiwe amasimu akhona avuthiwe. Ungashumayela even over the phone. Ungashumayela ngayo yonke indlela usebenzisa social media, usebenzisa social media uthandazela abantu baphile online. uJesu washo ngezwi yathi i-centurion yathi isho ngezwi noma ungayanga physical isho ngezwi. Singabasindisa abantu online, singabaphilisa abantu online. Kunabathakatha ngefoni. Awunezwa yini? I remember ngithandazela omunye kuselabo lamafoni lawa niyabona lawa ase iphone booth. Niyakhumbula amafoni aqala ongena ngathi kuyindlu encane. So ngathandaza umthandazo
wehlela umoya ongcwele abantu ababe lapho bezofona babona umuntu ewa ekhuluma ngelwimi kanti manje mina ngithandaza a distance away umlilo wagijima ngefoni wangena kuyena manje sihleli nalawo mandla sigodola nalawo mandla sikhaliswa amadimoni nalawo mandla. That is why ethi uJesu, behold, see, I give you power over serpents and scorpions. Serpents amadimoni are busy ekhuluma amanga kuwe. Nikhona bazalwane? Serpents anamazinyo ane-poison, injector i-poison kuwe. Ama-scorpions injector i-pain kuwe. I-pain ingaba physical, psychological, whatever type of pain. Scorpions are there to see you unyakaziswa ubuhlungu ungalala ebusuku. Sometimes physical uthi uyakudokotela athi akaboni lutho kodwa wena ulala ebusuku uncinzwe noma uhlatshwe idemon elibizwa ngescorpion. But mawuse wamkela amandla kaJesu igunya likaJesu unyathela serpents, scorpions, and over all the power of an enemy, whatever power, and nothing by any means will hurt you. I say nothing by any means will hurt you. No weapon formed against you shall prosper. Even the gates of hell, meaning the rulership of hell, cannot prevail against you. You are invincible. You are unstoppable. Because awedwa wahamba noJesu, and you are the majority. If God is for you, no one can be against you. Uyezwakala bazalwane? Isikhathi lesi se demonstration bazosala bahamba kancane. Kuyashesha manje uJesu uyabuya. Yonke into iyashesha. Technologically kuyashesha. Indaba kuyolanda izinkuni for upheka itiye, ulanda izinkuni ubase, usayotheza, usazokapha izinkuni, usazobasa, busubeka iketela nalo selimnyama, kubila amanzi, bese uba uphuza itiye. No. Uvele nje uplug upress likhali lisho licule iketela same time. Ukubhalela umuntu incwadi, uthenga envelope nestembu, ubhale, ulinda impendulo. Ayisebenzi lonto. You SMS. Kubuya impendulo same time. Izinto ziyashesha. We cannot afford to be slow. Izwe lishesha phandle. Isikhathi sohamba kancane. Yabona nje next week nje siya somewhere. At our age, so shumayela endaweni ezo4 masuka la East London, Umtata, Mount Frere, angazi le esine yipi mamahla enye ziwu2 East London esoshumayela yinye Mthatha yinye Mount Frere siyagijima. Ngiyayidrivela anginankinga futhi ngidriver njengoba siyemthatha nje siya East London so driver la ngisuka la siya East London ga driver umkhuhlane usathane ethi uyalwa ngatshela umzimba ngathi yabona we mzimba siya East London ke manje kufanele usebenzise igunya lakho siya East London sizo driver futhi siyofika khona ga driver ngempela ngithimula ngiye yonke into ka driver ngafika East London ngolesihlanu nje sothi sifika mangabe suku lesihlanu angazi how many hours there 11 hours 10 hours ntambama ngiyashumayela anginankinga futhi uMosi waqala uhola abantwana baIsrael ena80 ehamba ehlane ehola abantu abawu 3 million thina sithi pension leyo sekuphelile ngawo wathi uMongcwele no we don't retire because you will expire. So I'm energetic bazalwane. Ungamangala ngisho amazinyo ama u32 ngizokuthiwa khishwa izinyo angiyazi lonto yokukhipha izinyo njengobona angazi izinyo likhishwa kanjani. Because it's what you think and what you say to yourself.
hayi mina sengiyayigogela sekuphelile ngami uqala usuna 50 uthi ke noshukela nje sebeza ngisondela uyaprofeta wrongly phezu kwempilo yakho kanti kuthiwa let the weak say I'm strong you will have what you say usho kubheda uthi I'm highly blessed because us exercise authority as a king. God has made us kings and priests. Guess what? Now, as a king, we understand that king, it's a legal term to be a king. It's authority. It's a position of authority. Tina, we are delegates of that authority. Singama delegate, we are mandated by God to arrest. We have, yes, yes. Be careful what you say with your mouth. Second, obana bathi ngizowa exercise alamandla uNkulunkulu anginike wona. Obana bathi ngeke ngithule ngoJesu osindisayo. Ushaya very strong against the devil. Satan hates it. Mangabe utshela umuntu ngoJesu, he hates it. You are plundering hell and populating heaven. It's time for us to rise. As the Bible says, arise and shine, for the light has come, and the glory of God has risen upon you. Gibuze uchat GPT, that how powerful is a Christian? Lati robot, extremely powerful. Gibuze uchat GPT, that how powerful is a Christian? Wangpendula, what extremely powerful. Going down uti, a problem abazaz would be powerful gangana. Utu Jesman chula nina amache azokulum. Ngesikhathi bephika uthi uJesu indodana kaNkulunkulu akhuluma amatshe aqhekeka lafipa lilanga kwazamazama umhlaba lavuma isotsha lingakholwa lathi ngempela lo uyindodana kaNkulunkulu. Masibenze bavume bazalwane ukuthi uJesu uyinkosi. Asibenze bavume ukuthi uvukile kwabafileyo. Asibenze bavume ukuthi uyinkosi nomsindisa kanye nomlungu. Olenga lapha esithombeni endlini. Lo Jesu othe onenhle akazuma kanjani nomuthe. Yabo. Akusena uJesu engikhonzayo lo. He was not even a European. uJesu. Amen. He was Semitic. uJesu. Uphuma enzalweni kaShem uJesu. So inzalo kaShem uNkulunkulu miraculously wenza ukuthi uAdam azala abantwana abanama 3 colors. Ham was black. Japheth was white. Shem was between white and black. Wayefana nekhofi elithelwe ubisi. So ikhofi elithelwe ubisi alikho brown lingekho white ngoba hlanza ubrown no white. Why uJesu aphume lapho ukuze abe partner phakathi. ebuNkulunkuluwini is the Father and the Holy Spirit. Jesus is in the midst. Nangizwa esiphambanweni isigebengala nesigebengala uJesu phakathi nendawo. Nendawo wazala kuyo bayibiza namhlanje ukuthi iMiddle East, inkaba yomhlaba wonke, iMiddle East. Wazalelwa eMiddle East strategically ukuze malisabalala ivangeli lisabalele from the navel of the world. Ingakho noma esefike kuwe ufuna ukuba ngaphakathi. Mayise ngene kuwe akabe inkosi engena ngaphakathi. Malibonga igama lenkosi. Ngiyayibona lemvuselelo in the spirit. And ngiyayibona le team uNkulunkulu azosebenza ngayo. Abanalo uvalo, they are as bold as lion. They are as wise as serpent. They are as meek as dove. They are fully representing Jesus Christ. Izinto uJesu ayezenza uzobe siqhubeka ezenza ngabo ngoba bazenza egameni lakhe. Uma uJesu wayiphilisa abagulayo nabo bazophilisa abagulayo ngegama lika Jesu. Because he is the same yesterday, today and forever. Sizobona imanga
indaba izoqala empilweni abayiphila abantu abanamhlanje. Kuvela uhlobo lwabantu abaphila insindiso yokuhlukana nesono ungamngabazi ukuthi umzalwane. Abantu abangena ebhasini bathi ngiyanibikelela lonke egameni kaJesu. Ngiphethe uJesu osindisayo. uJesu wangena enhlizweni yami wayiguqula nganginje namhlanje senginje. Njengempumputhi bengaboni manje sengiyabona. Wozanibona ongitshele konke ngaba kusiya uMesiya na. Bayadingwa ofakazi abazodlulisa indaba ezithokozisayo bangafa abantu with bad news. Ekhona ama good news. Hallelujah. Bangakudliwa izifo abantu une gift of healing. Actually ayigcini ngegift iyafika na kwi sign. These signs shall follow them that believe. Noma ngaseyona ke gift akube yisign yokuthi wena you believe in the name of Jesus. I say akube yisign yokuthi wena uyakholwa egameni kaJesu akusaphili wena uKristu ophilayo. Akeze uphiliswa wena lo muntu uzophiliswa uKristu ophila kuwe. Siyafuna lobufakazi bukaJesu esebenza ngawe. Siyafuna lobufakazi bama agents kaKristu. Siyafuna lobufakazi bama ambassadors for Jesus. Siyafuna lobufakazi babantu who are fully Nkosi yami kayibeka kanjani lento? Who are fully representing Jesus in order to present Jesus. Bangene ngesibindi nge blessed assurance. Noma ngene emzini kade ngilalela umfana khona bengixoxa naye young man. It's very powerful young man. Uqala imvuselelo kweindawo. Manje ke imali akanayo. Ayitholeka imali. He's a young man. Very young man. But uNkulunkulu uyamsebenzisa ngamandla. Akazi umuntu lo life ike khona. Manje kubona ukuthi kufuneka itende. Aye komunye umama oqashisa ngamaptende kulondawo. Amfice lo mama engezwe emadlebeni. Le iyezwa kancane le ivalekele mba. Le ivaleka kakhulu mangabe ehlafuna kukhonta ehlafunayo iyavaleka ke nale angabe sezwa akezwa mawukhuluma naye ehlafuna edla. Right. Wabuza ke lo mfana wathi manje amatende ahamba kanjani achaze ke lo mama uthi imali engaka. Okay. Bese axoxa kuzwakala lo mama esethi hey mfundisi nginenkinga la uyabona ngihlushwa le ndlebe nje ayizwa nale mangihlafuna iyavaleka nayo. Wayesethi lo mfana uyabona ke namhlanje manje iyavuleka indlebe yakho manje. Akana sikhathi eside sinisiwe iyavuleka indlebe yakho namhlanje. Kanti indlela uNkulunkulu avula ngayo ithuba lokuthi lo mama angabe saqashisa ngelitende avelani amnike letende athi as much as you can lezo nsuku wavela umbeka izandla la emadlebeni. In fact uthe esakhuluma naye akakamthandazeli bayaxoxa kanti khonto ayihlafunayo angazi umongcwele wesebenza kanjani. Manje uma kukhona lento ayihlafunayo baqhubeka bakhuluma usethi wena uthe mangikhuluma nawe uhlafuna awuzwa kusho bebeqale engakabiki into ayihlafunayo. Manje baqhubeka nenkulumo sekhonto ayihlafunayo. Manje uyabuza ubhuti uthi hawu manje wena ubuthe mase uhlafuna nale kade lale izwa abisezwa. But hayibo mntanami hayibo sengezwe kaphela. Hayibo yabo uzibona ukuthi uready kangakanani uNkulunkulu ukwenza umsebenzi. Yabo akathandazo kusaxoxo nje kodwa iconfidence anayo lo mfana uthi namhlanje amadle bakho ayavuleka ambeka izandla kwavuleka nale enye indlela. But hayi mntanami hayi uNkulunkulu wakho ngiyambona hayi thatha itende thatha nezitulo zalo hayi ngeke ngikhokhele lutho ngeke ngikhokhise lutho. uNkulunkulu uvula iminyango ngokusebenza kwakhe. uPetro
kwasindiswa 3,000 eShumayeli. Uma ethandazela isishosha esaseduze kwethempeli bekuzwa lokho abantu kuthiwa amadoda eyodwa ayi-5,000 asindiswa ngenxa yalo miracle. Amadoda abantu ababukhulu kodwa ngoba abantu bokubona izinto before bakholwa. Umuntu wesifazane uyezwa ebese yakholwa. Umuntu wesilisa uyezwa athi ke siyiboneke lento yalo muntu. Into zakhe zidlule engqondweni ayicabange. Akulula ukuthi into ayizwile umuntu wesilisa asheshe ayibambe. Ufuna ukuyizwa ayicabange noma ayibone izifakazela wena phambi kwakhe. Ingakho kuthiwa ngenkambo yomfazi indoda engakholwa iyasindiswa ingashungayiziwe ngoba ibona inkambo. Lo muntu akagcini ngokusho ukuthi ngisindisiwe, ubonisa ukusindiswa, uyayihlonipha indoda, wenza yonke into efundiswayo. Manje indoda ibuka lokho ivela ithi nami singayifuna lento yakho mfazi ngoba ingishintshele wena. Kuthiwa iyaguquka indoda ingazange ishungezwe ngoba umuntu wokubona ngamehlo before akholwe ngenhliziyo. Wangena kanjalo ke kwaqala kumsebenzi. Umuntu nje ofika kuugwadule avela kuqala umsebenzi. Hayi ngoba kudala asindiswa, usanda kusindiswa kodwa nje akathuli ngoJesu wakhe. And une confidence. Yabo inyanga mayidayisela umuthi ithi yabona lo uzifo zonke lo umashaya bhuqa awakudlula lutho la mfana wami. Yabo uyawurecommend umuthi wakhe, uyawuphakamisa umuthi wakhe, uyawukhulumela umuthi wakhe. Nathi masingampresenta kanjalo uJesu sithi uJesu ayikho into emhlulayo, sithi izifo zonke uyazelapha, sithi uvukile kwabafileyo, wasikhulula kulo namandla okufa uSathane. Yabo simrecommend phambi kwabantu, simphakamise phambi kwabantu. Malibonge igama lenkosi. Sengikhulume kakhulu ukuthi sengiphantshwe na ukuthi ngibona imphefumulo yesindiso. Akudala ngikhala Nkosi yami ungezwakala. Ngithi mema mawuze enkonzweni uze wedwa still. Ngithi hayibo mema kwenze kwesikhathi umeme kungabikho umuntu oza naye because awuthandazi. Kufanele umcele njengowana ecela umntwana ethi Nkosi nginika umntwana ngizalele umyeni wami. Uphenina uzalela umyeni wakhe abantwana, mina ngibathola abantwana. Yathi yamduduza indoda yakhe yathi akusho lutho ukuthi awubathola abantwana. You are more than how many sons? You are more than 10 sons kimina. Uana zanga ayamkele lonto njengenduduzo. What still noma ungasho kanjalo I will never rest until ngize kuzalela umntwana. Eqiqele ethempelini eyokhulekela ukuthi athole umntwana. Nathi njengezimvu zikaKristu kufanele sithandazele ukuthi sizale ezinye izimvu. Kunabantu labazalwana abangeke bangazi abanye bamazi uMamahlaba kodwa basindiswa still babekelwa ukuthi bawusindiswa ngawo. Ngesikhathi uthula bazoya esokweni igazi labo lizobuzwa kuwena. Asikho isidingo sokuthi ube namahloni ngoKristu kusho ukuthi udinga umoya ongcwele ozokunika isibindi. Ngoba kuyahambeka sewuhamba ngelamba elibovu. Yabo sihlale sigcwaliswe ngamandla amangcwele khona sokwazi nokumelana nezilingo, khona sokwazi ukulawula ngisho inyama yethu, khona sokwazi ukwenza izinto uNkulunkulu athi masizenze ngoba sobe singazenzi ngamandla ethu, sobe sizenza ngamandla kaMoya oyingcwele. See, I give you authority. See, now i-authority iyasetshenziswa. Yazwakala? Igunya lasetshenziswa. And uthi mayithi uJesu I give you. Ngamanye amazwi i-authority is a gift to be received. Ngifuna abantu la abazoba no see that God is giving them authority over scorpions and serpents, meaning over the power of the enemy, over the kingdom of darkness, over the works of the devil. I'm giving you power. I'm giving you authority. Ayinto ezoresista mawukhuluma nayo
ngoba uzobe ukhuluma ngeauthority engikunike yona. Noma isifo uthi kuso phuma kulomzimba sizophuma ngoba exercise iauthority nepower kaMoya Ngcwele. Noma ungafika uma bengezi laba afuna bebayeza bazokwenza umsebenzi kaNkulunkulu, wena noma una 2 days usindisiwe kodwa available ukuthi uNkulunkulu akusebenzise, is going to use you. Wasebenzisa imbongolo uNkulunkulu, wasinda umprofeti. Nikhona wasebenzisa induku kaMoses kwavuleka ulwandle, induku yanele yathi induku sekuyinduku kaJehova ingaseyona kaMoses, wasebenza ngenduku yadla ezinye inyoka induku kaMoses. If he can use those things, why not using you? uNkulunkulu wasebenza ngeprostitute, yamkela amadoda kaNkulunkulu yawafihla, kanti kusasa izosinda isindele ukuthi yamkele amadoda kaNkulunkulu akwaIsrael. Ayangagcina lapho, iyasindiswa nayo nendlu yayo. Ayangagcina lapho, yagcina seyingena endlini kaJuda kanti iprostitute yangena endlini kaJuda. Makubalwa igenealogy kaJesu, ukhona noRahab khona lapho kwigenealogy kaJesu. From being a prostitute to be a great mother of Jesus. Now, God knows how to change a curse into a blessing. God can use you if you avail yourself, if you are willing and obedient. If ungabuki wena ubuka yena njengomqalisi nomphelisi wokholo lwakho. Uma uthemba yena ungazethembi. Nezwa bantwana bami nina ungabeka isandla manje wena khuluma nawe. Ungabeka isandla phezulu umuntu onedliso aphile khuluma nawe. Ngoba akeze uphiliswa wena, uzophiliswa uJesu kuwe. Wamukela uJesu, awamkelanga isonto. Akade bekushumayela, abakade bekushumayeza uzubela namhlanje. Abazange bakushumayeze isonto elingcono kunamanye amasonto. Bakushumayeza uJesu umsindi. Igama uJesu lisho uNkulunkulu esindisa. Lisho uNkulunkulu esindisa. Ukusindisa kunjengomuntu njenge life saver ingena olwandle. Isindisa umuntu emuka nolwandle. Kusho ukusindiswa ukusinda la ungenamandla ukuzisindisa khona. Ukuphilisa la ungenamandla ukuziphilisa kuphela imali, kuphela ama-medical aid, ungasindi, kumele ufike uJesu vele usindi. Ukhishwe la ungenamandla ukuzikhipha khona. Insindiso ke leyo kaNkulunkulu ekusindisa ezonweni, ezifweni, eziqalekisweni. Zonke izinto ezasuka kokhokho bakho ziyi-trend. Wonke umuntu wala akaphumeleli. Njalo uma kuyinyanga ka3 abantu bazana la eshadile isisu siyaphuphuma. Into enjalo ezihamba nomndeni, ma usindiswa uzalwa kabusha, uzalwa emoyeni, kunqamuka ukhondolo lokuzalwa kokuqala. Ngiyabezwa emoyeni nje asebengijwayele, kodwa ngiyabezwa abayithatha lento engishoyo. Yabona? Ngiyababona laba abakhangeza kanje. Noma kuyachitheka kanandaba. Uzothola okunye kusasa. Ngiyabezwa futhi abakhangeza kanje. Uyangitshela uMoya Ngcwele. Futhi angifuni nanokuthi ngize kuabantu abayi-majority. Mangayitholela nje i4 njengamadodana akwaIsrael eBabylon. Abashintsha umthetho we-empire. I-empire ehlanganise ama-provinces awu-127 from the Middle East to India. Bawushintsha umthetho bewu4. Yashintsha umthetho ophamba inkosi yathi oyokhuluma kabi ngoNkulunkulu walabafana uyofaka emlilweni, kanti ubethe eqaleni ongakhothami esithombeni engisibazileyo uzongena emlilweni. Kodwa manje uthi oyokhuluma kabi ngalabafana, uthi ngifaka amadoda awu3 la sengibona indoda yesine. Those were young men. Hallelujah. Ukushisa komlilo kwaphumela ngaphandle, kwafala abantu akade bebaphosa emlilweni. Laba abasemalangabili bahamba bemasha behamba sekusela amalangabi, iheat ayisekho. Only God can separate the flame, the heat. Now uNkulunkulu ufuna abantu noma uNkulunkulu akasebenzi ngeningi. Washo Gideon, what about the 21,000 is too much. Nizozibonga nina nithi ninqobe ngomningi benu.
waphinda wasefa kwathola ukuthi sebe 10,000 wathi basebaningi wathi yenza kanje hamba nabo emfuleni abaphuza belele ngesisu ababuyele ekhaya abaxhapha abaphuza amanzi njengenja bexhapha libona ke kanti bazoba 300 kuyoliwa nabantu aba over 100,000 nekhala bazoyiphatha asiyenzi sense kuthi hambani ke nolwa thathani icilongo niphathe nokhamba niphathe nesibani hambani nyolo umkhonto awukho isibani isibani icilongo isitsha sobumba manifika lapha ibani zosifaka la ngaphakathi manifika ngizoqhekeza izitsha zobumba kusho ukuthi ukukhanya bese kuvela obala bese nifutha amacilongo then impi yami leyo izobuyiliwa yimina nizobabulala bonke kodwa manje akuyenzi sense ikhala esiphethe akuzona ezenyama zingumoya and they are mighty through God nikhona nokho bazalwane they are mighty these weapon ungalithathi kancane igama lika Jesu is a strong weapon ungayithathi kancane inkemba kamoya eyizwi mawukhuluma izwi amadimoni ekhona ahluleke ukumelana nawe because izwi kaNkulunkulu lavusa uLazaro efile ngegama lithi nje Lazaro come forth kwaphuma uLazaro eboshiwe edonswa power of the word from the tomb usekhona la endlini yeah uyindlu yamandla mawusinisiwe unamandla segazini unamandla kaMoya Ngcwele uNkulunkulu asebenza ngawo evusa uJesu kwabafileyo mawunoMoya Ngcwele unamandla une-dynamite une-dunamis unamandla segazini unamandla asegameni kuyazwakala bazalwane kusho ukuthi we-powerhouse wena amandla kaNkulunkulu aphelele kuwe akho mandla ozowanikwa into ekufuneka kuyenze ukuthi uMoya Ngcwele akufundise ukuthi la mandla angaka azosebenza kanjani. You can have an AK-47 if you don't know how to use it uzoshaya umuntu ephethe umbeze wena uphethe AK hayi ngoba ingenamandla wena ukwazi ukuyisebenzisa iBhayibheli lithi uMoya Ngcwele ufundisa izandla zethu kulo. Glory to Jesus. Asimeni ngezinyawo.